episode 25 and 26 of The Outlaws. Let's discuss it, Buffett. A lot happened. Now, first is first, from our previous episodes or the latest episodes before the new ones came out, siyakhumbula laphana ukuthi uNyakalo actually was so against indaba yokuthi uTladi wants to burn usisi wakhe uBuwang for apparently or allegedly ukuthi umdayise kumaZulu. Ithe yenzeka le nto leyo barealize ukuthi hayibo akusiyena uBuwang madoda uNyakalo, and then they took her off like kolwamlilo and uBuwang wabaleka. And to her defense ulento uyayichaza indaba uNyakalo echazela uTladi ukuthi hayi ucaza mina bengizovuma yini ukuthi ushise usisi wami wena, bengizovuma ushise usisi wami, hayi bongazobheda wena, bengeziyenzeke nje lento leyo. Angazi uTladi ngathi ingqondo esebenza ngoba naye into engazi ayivumi naye ngokwakhe if the roles were changed. It was just heartless. Unkosikazi wakho ufuna ushisa usikhweza wakho wena kahle ukuthi kukanje ngoba ngeke lento uzomnikeza punishment ethile. Hamba olima lapha for 3 days or 4 days or 3 months. Hamba okwenza lokho ngeke uzoholelwe something. Hayi kodwa ukuthi umbula ngokumshisa nohala anokuthi ukuthi umphuzu ushevukeke at least. Anyways, kuthe kusenjalo ke bafethu lo mfana lomncanyana lo othanda uBuwang une crush badla lo mfana. Wamphuthuma yojaha wayofuca uBuwang emahlathini wathi hey sekwenzeka into kanje ngitshela mina ukuthi ushile ngishile yini, hayibo usisi wakho lapha befusha in your place, hayibo usisi wami ushile angazi uBuwang buyele emuva ubebuyela lapha bafethu. Uyendlini kaNyakalo nangu uNyakalo athi hayibo mfethu ubeka yini lena wabela yonke into ngenzeka ukuthi ngisindise wena, uthi akitshathi ufile hey kanjani awabengena uTladi ngenile yani uTladi uyabuza izithinda usephethe inhlokohlele engakanani uthi wenzakalani la yini izithini. Hayi akhale-ke bandla uNyakalo uthi hey ngamane ubulale mina usibulala usisi wami kanjani. Hayi wathi uTladi okay-ke uma ukuthi into ihamba kanje sharp ayikho ghost. So this is what we are going to do. Khona into ke weNyakalo fanele uyi-accept manje. Awayibiza la ntombazane empofu uba ukiniwe wayibiza wathi ke from now on ke ngicela uaccept ukuthi lo uyikhwapha lami, lo uyena ozongitholela indlalifa. Yes. Hey, wambona uyanyanya kodwa manje ayikho into azoyenza. And by the way, this chick is loving this. Okay, no lona shuthi kahle into ayihleze ifuna ukuthi uzomudla ithende lo engazi kodwa ukuthi uzoyenza kanjani yonke leyo nto leyo. Like let's move on. So ngisaseleSuthu namanje kuthe kusenjalo bafethu, kusenjalo the morning after ulento laphayana uNyakalo benoTladi bashaye kahle ubusuku babamnandi bavuka ekseni bayayiphuraza kumnandi konjeya ngeniyane ke ikhwapha liphethe breakfast ngetray. My king ngikulethelile. uNyakalo uyayibuka yonke lento unfolding in front of her eyes and just like wow kwenzakalani lana, ngiyathemba ulale kahle nine queen kanjani. She's so acceptive of the whole situation of being a mistress and uNyakalo being the queen, you know, and uTladi could not be any happier. Like any other guy, I mean, who would not love to see both women that he loves getting along with each other. And unkeniwe lapho yasho sengikubilisela amanzi usugeze nethako zakho zisebenzisa nani. Nkulunkulu uyayibuka yonke lento le usisi. And lapho usisi lo uNyakalo uzowatshela usisi wakhe noma wakho ukuthi yazini angeke ngize ngithathe ngamawala kwindawo kaTladi, but into okumele uyenze wena uBuwang kumele wenze show ukuthi uhamba uyoguqa lapha yana uyoshweleza uxolise ngalezo zinto zosenzile, whether you are guilty or not. Hamba uxolisa khona uzoyisave kwasawena, and then uzobona as time progresses atheka kanjani. Wahamba ngempela uyoxolisa lapha uzokwenza njani, wachaza into azoyenza ke kuBuwang nawo amanga akhe awashilo phambi kwakhe uTladi was like okay sharp ayikho inkinga. Kuthe soke njalo kwaba nomcimbi ke omkhulu. Before kube khona funa lo mcimbi onakuthi ngijump, before kube khona lo mcimbi lo uMusa wathola imandate ukuthi fanele yobulala bani ichief. Why funa bulala ichief? Khona iscene evela lapha yana iveza uMakali Ruwo ehamba nempelisi zakhe ukuthi ethaveni lapha yana esho la kusebenza khona lo mfana lo uSiphamulo. uSiphamulo usebenza ethaveni bafethu. Uyafika uMakali Ruwo lapho utshela abantu layelana uma kukhona omunye wenu othole inkomo ngangekhona noma ungenawo amaphepha ashoyo ukuthi inkomo ithole kanjani, akaze ibuyisele ayezise kuphi kwinkosi, or makungenjalo uzoba nenkinga. Phela lezi inkomo lezi nezathola through kidnapping
yankosikazi kaBande nani uhlale nje usayithatha wayinikeza abanye abantu abathile emphakathini. So uMakaliro uthi nalezo inkomo lezo kufanele ayibuyise. Washo kanje. Manje into ezakalayo la uyabona uhlale ukuthi umuntu ongivimbile ukuthi ngize ngibe inkosi ngokuphelele. Ile nkosi le. Wathuma uMusa ukuthi njani bakhokhele kunogada lapha ebusuku kuhlala khona inkosi bayibulala. uMakaliro uthene ishayela nje ubusuku bakho bomlando evuye ekseni neshende lakhe doorstep inkosi ibulewe. Inkosi ibulewe. Baze babe nemeeting nama top 4 ukuthi how are we going to go about this? Ubani owenze lento le? And uLero lokho eshilo ukuthi yazi ubani? Umuntu oyedwa. Uhlalo wenza lento. Ayekho umuntu ongazuza ngokwenza lento le. Akekho omunye umuntu ongazuza ukuthi enze lento le. And lapho naye uLero indaba yakhe noSisi la ayayilungi. Ayilungi. uSisi Bandla ufonile washo uyamxolela bandla ngesizwe senzile uLero uyafisa ukuthi baqhubeke angaphinda senze uLero uthi like ayibu. Ukutshontsha inkomo into engiyaziyo. Yabo manje futhi kakhulukazi ngoba uHladi esebulale uSqueezer wakho kumele senze nje usi-attack. So into engeze ngikwazi ukuyeka leyo nto leyo. Yabo uhambile ke wayekhuluma nomndeni ke uSisi lento uSihle ukuthi kwenzakalani kanjani. Hey ubaba omncane ubekile nje wathi ela lo kumele abuyele eLesotho ayolungisa into zakhe nomyeni wakhe. Whether kuhle noma kubi. Hayi uBandile akayizwa lento uthi ngusibhuti wakho omdala mina. Kumele uzwe mina. Wena uyindawo wena uyahlala la ilazohlala khona ubelu yapi. Ulohlala mina ngizokunakekela. Uzomnakekela kanjani bafo? Awungitshele ke wena ke uSisi wakho uzomnakekela kanjani ngoba phela wayekhethelela lempilo le. Akahambe uma ukuthi uyayeka akafike lapha afika athi uyayeka. Akube yikhethelo lakhe. Hayi elakho njengobhuti wakhe omdala ngoba uchaza. Ukuthi manje ninobudlelwano obuhle ngoba manje uyibona into ihlangene kumndeni omncane noRadi Bandla uBandile kade ngibuka nje lapha nabehleli benombali naye umfana lomncane kumnandi kunje yabexoxa besemfuleni. Yeah, it's nice but the reality is umfazi womuntu uSisi wakho. Usihle umfazi womuntu so angeke uze kwenze ngalendlela ofisa wena ukuthi kwenzeke ngayo. Nope. Angeke uze kwazi ukwenza kanjalo. So nje iphele indaba ikanjalo ukuthi hayi inje. But ukuphela kwendaba yonke lento le uHladi introduced to the nation or rather to the Hladi nation ukuthi useyinkosi enamakhosikazi amabili noma enendlovukazi ezimbili. Ukinunga la uyakalo lana. Hawu yavomali indlu kwaphasha uyihlobo kuthiwa hey bafethu uHladi bafethu sikuba manje episode bani 25 26 lento ijoba namba 40 episodes. Yabona nje before sifike 40 kumele nje ashone ngesihloko esimnandi futhi esihle khathelo yena ukuthi kungenzeka into kanjani avele kuthuleke. But it was such a beautiful episode bafethu. Please continue watching the show. Mina ngithandile, I don't want to lie. I wish uBandile can reconcile with uSiphamolo. We miss him lete Bergville ngathi ngongaba right naye uBandile ehlise ulaka. Ubhizo uzingela le genge le lento lapha yana etshontsha inkomo. Ngiyazi abaqede nabantu bahlezi bekhona. Isinakuqeda iphara lafana cockroach ushaya leli kuvumbu kelinye futhi amaphara nje into engazoyiqede le wena kumele uzosho ukuthi uqinisa ngawezakho ezokuphepha ukuthi awunogada beyinkomo zakho bakhona and baqaphile. That's it ngoba igebengu kubukhuni uqeda igebengu uBandile kubukhuni angazi uzoyibona le video kubukhuni bafo. Thank you so much for coming through my channel bafethu. My name is Azad. Please don't forget to subscribe, press that like button and the bell button because those are notifications whenever I drop the videos. See you on another video bafethu.